Asikubingelele mbukeli kwela channel ithi igama uXolani King waNkosi kanti ke abantu bangazi ngopastor weningi abanye uyazi ukuthi nje kuyinkosi yethu sihambela lapha bendawo abahlukahlukene ukuletha isolution ma problems engenzeka kunawe namhla sivakashela Mkhulu Ndabezitha sikubingelele Mkhulu. Thokoza Mkhulu, thokoza ngabukele. Silandeleke nawe ukuthi mhlawumbe kwenye inkinga zokusikhuluma nayo la ezobe ikuthinta. Mkhulu Ndabezitha ngifuna sibheke la udaba lwamaphupho amabi ukuthi yini abantu abanibona amaphupho utholakala ebusuku. Okay, ngifuna siqale ukuthi yini edala amaphupho amabi. Thokoza Mkhulu. Okudala amaphupho amabi kuningi kwahlukahlukene kodwa angeke uze ukuthole ungakakuhlahluli. Noma ungakabuki ukuthi kusukaphi kanjani. Amaphupho amabi one kungaba ukuthi lo muntu lo uphethwe inyongo kodwa uzokuthola lapha yama umphengulela. Kuphinde kube two amaphupho amabi kungaba ukuthi lo muntu lo njoba ngigugile nje ngengaka uthole ukuthi ngiphupha ngisesikolweni ngifunda ugrade 2 nje nawe mobuka kahle nje angeke kwenzeke ukuthi ngathi ngaka ngifunda ugrade 2 lokho kusuke uyakhona ukuhlukanisa ukuthi lokho yena uthi kuyiphuphe libi ngoba ukuletha kuwe wena ukuthi uzomhlahlulela kanti kuyindlela yokuthi umchazisele ukuthi unemoya yabantu abadala fanele ayothwasa. Ubese kuba ke yilo ukuthi ke ekhaya mhlawumbe kwesisikhathi kwesithathu uthole ukuthi kungcone nje ikhaya noma indlu ijaridi fanele kulungiswe yona, athole izinto zokuchela noma athole izinto zokushisa ukuze ekhaya bakhona ukulala. Okay, mangiyabona ngiyezwakala umuyezwa ke mlaleli ukuthi cha kungenzeka ukuthi umoya osubambile umoya wabaphansi kodwa uyijethe iphupha kabi noma umoya ongcolile nje ekhaya noma umoya wenyongo osubambile inyongo. So umuntu uma enalekinga le ngiyakwazi ukuthi nimlekelele oqale nenze njani uthenya niyaphekula uqale ukuthi lenkinga le idalwe manje uyasizakala umuntu egcineni ama solutions akhona. Thokoza Mkhulu, akhona ama solutions ngoba lo muntu lo if aphe ubuka uthola ukuthi inyongo uyakhona ukumsiza ukuthi akhiphe inyongo. Mangabe ukuthi umoya wabantu abadala uyakhona ukumtshela ukuthi le phupho leli belisho ukuthi bathi yenza u1 no2 no3 mhlambe ekhaya noma ekhakho mama noma wena nje uye ekhaya ngokuhlukana kwemindeni yethu ukuze kuzokwazi ukuthi kuvuleke lokho kuvulekayo bese uyakwenza ambekise ukuthi athi maye kwenza lo muntu leyo nto leyo asasuka kulo ayenze lento ekhaya kuthi mayicede ukwenza bese kula sekukhanya khona ukuthi manje nginobizo lasephehlweni. Bese kuba ile moya ke yasekhaya ke yona ke uyamenzela nje izinto zokuclean ekhaya, clean charity bakhona ukulala babe right. So ushuthi into engakwazi kodwa osukeka agula kahle Mkhulu ilona enyongo ngoba lawa amanye ethu usuke ungaguli but lisuke likukhomba indlela o else kusuke kunaleyo mimoya ekhaya. Amaphupho amabi nje ekuguleni ilawa suke abangaphe enyongweni bakutholakala kuthini. Oh yeah. So ngamanye amazwi usho ukuthi umuntu lama solutions noma lezi zinto eninazo sikwazi ukuthi ziwaxoshe lawa amabi nje zingaxosha within usuku nje noma kube process nyana uthatha sengenzani ukuhambisa amaphupho amabi ukuthi umuntu angazizothayi uyasimphupha kahle mase kuncane. Awa kuba lula uthola ukuthi angithi nje namhlanje ekhaya sikhona ukulala. Ngiyahamba ngiya kaMkhulu lapha yana Mkhulu unikeza izinto zokushumisa. Siyalala nabantwana basakhala ebusuku. Siyalala. Ya kuzwakele ke ikhona solutions mawuthi nje wawusalala ebusuku amaphupho amabi thola ukuthi iphupho leli akusile abadala yini noma akusilona lenyongo noma le moya nje maybe ukwazi ukuthi uthole solutions noma ke ikazuloko la Mkhulu Ndabezitha inombolo Mkhulu. Inombolo zami zocingo ngithi 0729492408 stand number 10588 Mangosuthu. Uyizweleke mbukeli na kanjani iyona la kunenkinga khona ne-solutions noma kama solutions akhona usho ukuthi ayikho inkinga engenayo solution. Inkinga nenkinga inayo solutions. Sibonga kakhulu ngakhohla ukusubscribe ekule channel oyifisela bona engathi kungaba njalo hambe njengefiso zakho.